Asikubeleke somukele kuyichanelo ngopastor lo obuye ke awachaze amaphupho. Inamba ke senze ngoba uyimember yechannel noma ke umuntu olula isandla enikele kuyichanel ungabe seyisensela inamba, kodwa koma ukuthi ke lowe sengikubalela ukwenzi nawe le namba ungathi ungayiziba uyekele ubheke nje belo kube kuphela. Inamba ke uyisebenzisa kusongo 9 kuya 5 ntambama from Monday to Friday kuphela, awungu WhatsApp. Umonje Mdluli wenjani pastor? Ngicela ukubuza la ukuthi kushona uphupha kuthethisa ubaba wami osashona. Futhi umonje ubethethisa umuntu ongasekho. He was shouting to his late father. Nakuke singakusho ukuba kubana kona uma uthethisa umuntu ongasekho ngokujwayelekile, ngoba ke number 1 ngokwesintu uma ngenze kuphupha umufi uphawu lokuma umthethisa, ngoba lokhu kungasho ukuthi kungenzeka lo muntu wakuhlubula wakuzisa ubuhlungu futhi akazange axolise aphinde alungise amaphutha awenza ngesikhathi esaphila. Yabona, ngokuvamile ukuthi uma kunalesi simo lesi sokulo muntu wahamba ningazwananga kahle bese kuba kanje. Uma kulo muntu wahambe kuzisa ubuhlungu, wahambe kuhlubulile, wahamba enza amaphutha wangawalungisa athinta wena. Yabona, ngabe kungakukhulisi, ngabe ukukulahla, ngabe ukuphika, ngabe ungakweseki ngezinto wafuna kweseki ngazo, njalo njalo. Number 2, kwesinye isikhathi umphupha umufi kuwuphawu lokuma umthethisa, ongasho ukuthi ke kungenzeka wena ukholiswa ukuthi kudingeka wenze inhlambuluko ngoba umufi washona ningathelelene amanzi. Number 3, kuyenzeka uma uphupha umufi sikuthele njengophawu lokuma umthethisa olungabe luvezo la, kungenzeka awuphumeleli ngendlela oyilindele futhi usugcwele intukuthelo ngenxa ukuthi umufi uyisidalo esingezi kube kahle futhi esingaphenduli noma esingakwenzeli okucelayo uma uphahla. So kuyenzeka komunye umuntu eyiphuphethelisa umuntu ongasekho ngenxa ukuthi impilo yalo muntu ayihambi kahle, impilo yalo muntu ayihambi ngendlela alindele ngayo, uyaphusha kodwa le umphumela akawutholi obe muhle njengoba elindele njengokuphusha kwakhe. Kanti futhi lezi idalwa uyayiphahla noma uyacela izenze izicelo, so ngaphupha ke manje sothethisa lo muntu ngenxa ukuthi ke le mpilo lo ayihambi kahle, ayihambi nje elindele njengamanje, eniloko ukubeka kuye, yabo. Okungenzeka sekuvelile ukuthi ayivele impilo yakho mhlawumbe ayiphambili ngenxa yokuthi umufufuni 1 no 2 no 3, yabona. Number 4, komunye uma uphupha umufi uphawu olungaba nje oluhleke uma umthethisa ngokwenkolo, ngoba lokhu kusho kungenzeka uyakhonjiswa lesinyathelo sithathile esokuqhelisa umoya kamufi noma umoya ozenza umufi, uma kungukuthi wena umuntu osindisiwe nosanda kwamukela ivangeli likaKristu elingaxubile. U-Isaya 8:9 lapho ke bethi kini ke abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini, kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na. Siyabonga ke besibheka la ukuphupha uthethisa umuntu ongasekho.